Anti ikhadi lakho lila. The rest are my cards. Okay. Isandla siyamsini. Okay. Asibingelele egameni lika Jesu. uKristu waseNazaretha awusibingelelo sasezulwini. Sakubingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes igama lami ngiyesithini. Namhlanje angazi ukukhuluma ngani. Ngazi nizobona nani kodwa sine buffet. Sine buffet. So siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much Bangela Nkosi. I believe ukuthi lolu hlelo lo yasifundisa kakhulu. Lusifundisa sonke. Even nami I'm hosting it but I'm also learning. It's not a matter of sitting here asking questions but I'm also learning nami from the guest asuke ekhona lapha and hoping ukuthi nawe ulapha ekhaya kukhona okucoshayo lapha ofunda kukhona. Akekho umuntu owazi konke. Umuntu mengathi wazi konke ngabe lo muntu uyazikhohlisa yena uqobo. So akekho umuntu owazi konke uyamdinga omunye umuntu osuke nawe ezokumbula lelo page kuwena ukuthi hayibo yazi bengayibona ngaleyo ndlela kodwa ke sengiyabonga. So njoba nje sinokhoza lapha namhlanje ezinye zezinto uzoyikhulumela yena ukuthi hayi bona bengakholelwa impela einsimbini kodwa imaze ngibuyele esontweni nami so ngiyobatshela abazalwane ukuthi abayithenge ikeyboard. Abayithenge ikeyboard nathi sidlala insimbi lapha esontweni lethu. So ngikholwa ukuthi masiqeda lapha naye uzokhona ukuthi ke ahambe lapha kwi-assembly yabo afika asho ukuthi bazalwane sekumbuleke enye into lapha uNkulunkulu ukhulume naye ukuthi cha abadlala insimbi. Wathi ngihamba athi ilokhu nje i-gospel music wathi even nje laba bacula igospel bafana nabantu bacula umaskandi nje kuyena. Ayikhoza kathi ke uza nenye ngicela awuvula uhlelo ngomkhuleko ngifuna ukuzwa. Okay hayi akunankinga mfowethu asikhulekeni bafowethu asikhuleke kodwa ngathi uthi ngizovele ngikushayela hayi no ngiyadlala hayi asikhuleke ngiyadlala. Baba wethu omuhle osekhaya ezulwini sibonga nanti ithuba elihle osiphayo lona ukuba sikhulume ngamazwi akho. Sibonge nangomfowethu okuyena osibizayo ukuba sizoxoxa la. Siyafisa ke bathu namandla ukuba singazivezi thina kodwa siveze wena ngezwi lakho njengoba kunjalo. Baba wethu ke onamandla siyafisa futhi ukuthi uhlale olimini lwaloyo naloyo uthi konke akukhulumayo kube yilokhu okuvela kuwe. Baba wethu onamandla sibonge ke bathu ngileyo ngakho konke ke esithemba ukuthi uzokusenzela khona esikushilo nesingakushongo kodwa wena okwaziyo ukuthi siyakudinga ngoba ngeke saqeda konke ngesikhathi esisodwa. Siyabonga ke bathu ngileyo egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu okusamanje uzoyaphatha phakade. Amen. Amen. Why nithi amen? Sivuma lokho kushoyo. Angenze sicelile ukuthi uthandaza. Okay bese nivuma lokho engisho. Sicelile phela ukuthi uthandaza. Enze sicelile ukuthi uthandaza manje uthandazile sithi amen. So ukube bengingangicelanga no ukube besikhuleka sonke ukube sikhuleka sonke ngabe sikhuleke sonke sithi nathi nami ithi in the name of Jesus amen. Okay ke ukube njengoba bengiqedile mina ukukhuleka uqede kuphi mina njengoba ngithe amen njengoba ngicelile sicelile angithi sishilo sathi amen no angithi ngisaqhubeka nenkulumo. Okay ukube ke nina niqedile ngaleso sikhathi mina mangithi amen mina ngaqhubeka ngabe saqhubeka kube mina ke manje ke nina nithula kanti bese niqedile ukukhuleka. Mina ke bese ngithi ke amen emva kokuba senikade sinithule nini ubuzo amen. Amen okwenzani? Amen uqedile phela. Amen phela kasho ukuthi uqedile. Amen uthi usho njalo phela. Usho ukuthi akube njalo. Manje bese ukuthi akube njalo ini ke ningangizwa. Angithi uthi sithandaza into eyodwa.
Siyakholwa ukuthi uthandaza. Not ukuthi iBhayibheli emphasize ukuthi ufone kube umuntu oyedwa. That one we still deny it because it's not according to the Yazi khona i-comment engiyibonile komunye wabantu ocommentele yes ngayikhumbula ngiyakhumbula mzalwane wami uthe ni yiphi indlela eninayo ukuthi mani nathi lo muntu oyedwa othandazayo lo muntu lo uright ukuthi angathandaza nithandazane nonke yiphi ikhona indlela enisebenzisayo noma ngayikhumbula indlela abuze ngayo kodwa ngizama nje yiphi indlela enisebenzisayo ukuverify ukuthi lo muntu lo cha uright ukuthi anganithandazela. Okay. Nokuba ingekho into esithi siqala ngayo kodwa sikucela ngokuthi njengoba sikanje sonke singabazalwane siyakhonza and then njengoba sikhonza nje sonke sihlangene umzalwane yabo bese kuyasho ukuthi okay ke sicela umzalwane bani akhuleke ayikho into ethi uzozukhuleke ngoba wena mhlawumbe phakathi neviki ubonakale wenza lokho as long nje kungukuthi ushunyayeziwe ivangeli wakholwa ivangeli wabhabhadizwa inkosi yakunezela ebandleni umzalwane mangabe kunephunga elikhona lokuthi siyazi ukuthi noma sesizwile sizodila naleyo nto leyo esizwile ukuthi uyayenza ngenkathi sidila nayo futhi sizokwazi ukuthi i-leadership yonke iyazi ukuthi okay dilwa nale issue leyo ukuthi ukhoza wenza 1 2 3 and then ke mangabe kungukuthi ngiyaphenduka kuleyo nto leyo is fine mangabe kungukuthi futhi angiphenduki kuleyo nto leyo kufanele ukuthi kulandelwe inyathelo ezifundiswa iBhayibheli zempatho eqinile bese ke kuba into eyaziwayo public ebandleni ukuthi ibandla ukhoza lizahlukanisile naye because wenza 1 2 3 4 5 sikhulumile naye akangasizwa sakhuluma naye akangasizwa and then sasafika khona sithatha inyathelo sokugcina sokuthi siyahlukana. Okay so hambile no masithi sihlukana nawe asisho ukuthi mhlambe sesikubuka ezisitha kodwa sisho ukuthi nje yabona nje incwadi ka2 John chapter 1 verse number 9 ithi lowo ongenazi ukufundisa kaKristu ongemi emazweni kaKristu oweqisayo and then ke hlukanani naye noma ningabe munye naye ungaba khona la ngaphakathi kodwa ayikho into ozoyenza according ukuthi mhlawumbe ngeke ngithi uyaculisa ingasakhulumi ukushumayela ngithi mhlawumbe umuntu onekhono lokuculisa ngeke sisakunikeze lelo thuba lokuthi uculise and then ke ngeke sisakunikeze ithuba lokuthi uye phambili yokhuleka ngeke sisakunikeze ithuba lokuthi ufundise because wena sewuphumile esifundisweni sikaKristu. Okay because angibuze la mfethu ngifuna ukubuza la into eyodwa ukuthi wahleka usebakhulisa ukuhleka yeah la nisekuthenini ukuthi wonke umuntu othandazayo uyi1 oculisayo uyi1 onikelayo akekho uyi1 onoculayo animvumela umuntu ukuthi umuntu mayicula ukuthi angiunderstand ukuthi ebesaqhautha ngakazo ukuthi uyoculisa phambili oculisayo uyi1 into bengimbuzo lo oculisayo uyi1 okay okuthiwa nje uphethe uhlelo lokuculisa ya kuba yi1 okay onikelayo ophethe uhlelo lokunikelisa uba yi1 no ophethe uhlelo uwenza konke. Okay sengisho wenza konke but ekuthandazeni 1 ekuthandazeni 1 ekuhlabeleleni 1 ekuhlabeleleni 1 kodwa niyahlabelela nonke siyahlabelela sonke kodwa kuhlabelisa umuntu oyi1 kodwa kuhlabelisa umuntu oyi1 mabe ngaba baningi abathi bayahlabelela njengoba ukhona abanye abamhlawumbe lethe 2 or 3 leyo ayisekho ngifuna ukuzwisisa kahle ukuthi sengisho ukuthi mhlawumbe ebandleni mhlawumbe sibalikhulu si-team sibalikhulu worship team ukuthi uwe sibalikhulu nimlapha naphambili niyahlabelelisa lapha yana uyahlabelelwa nje njengoba abanye amabandla senza thina
Okay, ukuthi mhlambe nihlabelise nibe bawu2. Noma mhlambe 2 or 3 or 4. Ukuthi man yazi ngiyalahleka ukuthi uyisho kanjani. Sengisho ukuthi angithi nje angibekise nje. Mawuhlabe mabehlabelelisa mhlambe uzohlabelela lo ahlabelele akhipha iculo hlabelela kube omunye futhi ohlabelelayo ahlabelele yabo. Okay bengitshela ukuthi uthi mhlawumbe nizoqala amaculo nobabili kanye manje no. Okay yenzeka lokho ukuthi mhlawumbe ke ngithi abantu abaculisayo bawu2 bawu3. Okay and then mayiqala inkonzo nje ekseni mhlawumbe ke ngithi ngiyaculisa ngoba ngingakwazi ukucula mina ngenza nje example ngifike ekseni mhlawumbe ngiqala amaculo amabili yabo bese ngicela umzwana othize ukuthi azosikhulekela yabo mangiqeda mayiqede lo mzalwane ukukhuleka ngihlale phansi mhlawumbe kusukume nanga umzalwane afike naye ahlabelelisa mhlawumbe amaculo amabili or iculo elilodwa yabo and then ke siya kwiBible study yabo. Okay kube iBible study iphele mhlambe kube uwe emva kweBible study uqala amaculo amabili uza isermon yabo afundise loyo aqede emva kwesermon mhlambe kuphinde kuqale mina manje sengizoculisela i1 ngoba ngithi nesikhathi sesiya lokhuzana ngiculisela i1 yabo kuzilo sapha nomnikelo and then ke emva kwalapho kube umzalwane uyaculisa sekuza izaziso eli1 emva kwakho uyaculisa kuyakhuleka kuphela inkonzo yakho. Worshiping team no i-worshiping team no the worshiping team ukuthi nina imancane because i-worshiping team oyichaza ukuthi i-worshiping team no sengisho ukuthi team le the only thing wena ulwalele team no ufuna mina ukuchaza ukuthi i-team kanjani i-team shuthi abantu abahlabelelisa i-department yabo nje abayaziwa okanye mhlawumbe uyahlabelela nalomunye kodwa le i-team leyo nayo leyo i-team no si-team i-team no i-team yabona nje lento eyenziwayo emasontweni ayifani nalento esikhuluma ngayo ayafana it's thanda wena ngokuchazela ukuthi mangithi ayifani kanjani it's done in different ways uyichazile usuyichazile usuyichazile no ngisho eniyenzayo nina no usuyichazile but mina engiyenzayo angithi mina ngithi usuyichazile kodwa why mina ungafundi ngiyichaze no usuyichazile yekela mina ngichaze angiyichazanga wangafuna ngichaze akazanga nokuthi uzochaza uyezwa yini benza kanjani yabo benza kanjani okay bona kuba nabantu ababa lapha phambili abawu5 or abawu5 yes exactly labantu abawu5 uzothola mhlawumbe zizinsizwa mhlawumbe ezo5 neintombi ezo5 ziphethe ama-mic zonke zimlapha phambili yabo zizocula lapha phambili zona iziphele inkonzo and then ke mayicula lapha phambili iziphele inkonzo laba abahlezi phansi balandela labana abaphambili yabo nanso ke ilokhuzana i-worshiping team but ke nalokho angithi abaculisayo no uqala umuntu uqala uphike vuma ngiyakwenza yes siyakwenza angithi ngiyala lento iyafana nalento eniyenzayo laba ohlabesuke behlabelelisa balandela lo hlabelisayo so nalapha worshiping team umuntu oyi1 noma bekhona laba abanye bephethe ama mic uhlabelele sonke nebandla lehlabelele bahlabelele bahlabelela nabo baletha amaculo banqabelanga muntu bahlabelele. The only thing that is why ngithi mina it's a different way of doing things. Ukoza last time uquote izwi 1 Corinthians chapter 14 verse 40. Everything must be done decently and in order. Yabona Paul says this emabandleni yabona so wakhuluma ngeorder in terms of ukuthi yonke into must be done in order. In the church, in the local church, there are certain orders that are put in place
in terms ukuthi kube ne smooth running of the church. Yabona? So uma lento ayikhulumayo ukuthi omunye uyahlabelelisa kuze sermon, kuze isifundiso, kuze kuthatha offering and everything, it's the same thing. The only thing they done in their order. Yabona? But it's the same thing. Yabona? Because even nayo leyo, where is in the Bible? Yipha. Leyo ukuthi mase kuzohlabelela mase kuze sermon uhlabelela lo, mase kuzomunye uhlabelela lo. Wena ufuna ukuyifoster ukuthi iye kulento lena wena oyenza. No, mina ikhona Nkosi. Ufuna ukuyifoster ukuthi iye kulento le. Mangabe sikhuluma ngokuthi athi mina ngifundele izwi. Okay. 2 Chronicles chapter 5 verse 13. Bani? 2 Chronicles chapter 5 verse 13. Okay. It says here, the trumpeters and singers join together to praise and thank the Lord with one voice. Chapter 5 verse 13. Okay. The trumpeters and the singers join together to praise and thank the Lord with the one voice. They raise their voices accompanied by trumpets, cymbals, and musical instrument in the praise to the Lord. He is good, he is faithful, love and joy forever. The temple of the Lord's temple was filled with a cloud. Okay, ithini inkulumo? No, sengikhulumela ukuthi le mina engikhulumelayo angithi uthi wena one there were no asibezingekho insimbi. Yabona? Bengigcina singakangeni kwi iyafana siyakhona. Angithi bathi worship. Ukhulume ngeworship baphatha ama mic lapha phambili. Yabona? And baphatha ama mic lapha phambili. Angithi yabona? So mina the only thing nina aninawo ama mic. Yabona? Futhi manje nje sibalukhulu fans donate ngama mic. Uzokwenza ukuthi anisebenzisa sound. Siyayisebenzisa. Ama mic now sebenzisa. Yeah. Oh, that's good. Okay. Ngiyajabula mabesebenzisa ama mic. No, ngisafuna ukulalela, ngifuna ukuphendula. Ngiyajabula manisebenzisa ama mic. Ngakuphendula kulo mbhalo lo. Phendula. Okay. Mawulalela lenkulumo le. Ukuthi obani laba babeshaya amacilongo. Number 1. Number 2, laba babeshaya amacilongo babewashaya kuphi? Yabo. Number 1, lana abantu ababeshaya amacilongo la mongabheka nje kakhulu uverse number 11. Yabo. Uzokutshela ukuthi abantu ababeshaya amacilongo la kwakungobani? Kwakungaba priest. Number 2, labantu ababeshaya amacilongo la babengawashaya ethempelini. Yabo. And then ke uma ke sikhuluma ke ngokushaywa ke kwamacilongo. Ike sikhulume nje ngokwamacilongo, yabo. Because icilongo ngake ngathi ngikhuluma nomunye umuntu ngamuzwa ukuthi icilongo kwacilongo lela akalazi ukuthi yini icilongo, yabo. Uthatha ukuthi icilongo ilezi imbambo kaSathane lezi ezishaywayo lezi keyboard. Leyani keyboard. Keyboard imbambo zikaSathane sizazi. Ilokhuzana icilongo ne keyboard. Izinto ezimpilo ezahlukene lezo. Okay ke icilongo li compose obani? Compose obani icilongo? Mothi compose obani? I think lo ukhuluma ngecilongo ngokwe sound. Not ngokwebhuku. Angisho lele bhuku. Angisho lele bhuku. Ngisho leli mina lelokhuzana ukuthi uyazi ukuthi ngiyathanda mawuthi keyboard. Uyazi ukuthi keyboard ngokuthi inama sound ahlukahlukene including lecilongo. Okay. Uyakwazi lokho ukuthi i-keyboard ngiyakuzwa lapho ukuthi i-keyboard uma usuthi including necilongo usho kanjani? I-sound yecilongo likhala kanjani icilongo? Mhlawumbe ngiqale ngibuze lapho. Icilongo ake ngiqale sithi mhlawumbe yini icilongo? Mina ngibuze wena likhala kanjani? Okay, icilongo likhala linama sound ahlukene. Kuya ngokuthi lelo cilongo imali shaywa ngaleso sikhathi shayelwane. Ulithatha phi icilongo? Mina angilazi, mhlambe ngifuna ukulazi. Icilongo ilento lena ethe abanye bayibiza ukuthi iharp. Ikhala kanjani? Yabo.
mayikhala lento awuyikhaliseli kaningi emakhaya besikhalisela mhlawumbe kuthiwa umsindo or mhlambe ke yimpi kanjalo ivuvuzela not ivuvuzela yini yakhiwa ngento eyinsimbi so Okay, ngiyayibona. Ake sithi sayibona. Okay. yakhiwa ngento eyinsimbi ibe ngazithi iyaraw ifike yabona lento le alarm le makuthiwa khale alarm yabona lento makuthiwa khale alarm ibrompita le ushoyo bese iba nento engathi the bese Yes, ngiyabona. bese mawuyifutha yabo ithi kodwa kuya ngokuthi lo muntu oyishayayo uyishaya kumuphi umqondo yena mayishaya Okay, man, awuye ngikhulumeni yakho ngalicilongo. okay ngisekuthenini ke lana ke makukhulunywa ngamacilongo kukhulunywa ukuthi lamacilongo ayeshawa obani abapriest yabo ayingashawa noma ngabe ubani because kwa Israel akusikho nto wonke umuntu wa Israel wayewumpriest kodwa kwakuyilaba abangamaLevi abangabapriest and then ke masiza namhlanje kithi ebandleni wonke umuntu owamukele ivangeli ungumpriest wakholwa ungumpriest ngakho ke masikhuluma ngeorgan makushawa kweorgan mangabe iorgan ishaywa according lo mbhalo lo ukuthi lo mbhalo uthi lana amacilongo ashaywa abapriest bekumele ama-organ mangabe ayintando kaNkulunkulu ingashaywa umuntu oyedwa sishaye sonke la endlini because sonke singabapriest ngoba lana abapriest ababeshaya ama-organ Kusho ukuthi sizabe wonke umuntu uneorgan yakhe uma izinto exactly if silandela ngokwalombhalo lo hayi cause ngiyanqaba unqaba ngiyanqaba yini ekunqabisayo ngoba ngokweTestament angithi ufunda iTestament edala ngiyanqaba iTestament elidala makhuluma ngamacilongo alikaze lashawa umuntu oyedwa even noma ufunda wona lo mbhalo ofundile uverse number 11 uthi kwathi lapho abapriest sebephumile endaweni engcwele ngokuba bonke abapriest ababekhona babe zingcwelisile bengazigcinanga izigaba zabo kusemini ngasempumalanga kwealthani amaLevi abahlabelela bonke baya kanye no Esafa eHomeni kanjalo and then ke into engilandayo ukuthi masikhuluma ngokubethwa kwamacilongo angithi sithe sikhuluma into esho iBhayibheli Okay. iBhayibheli alizange lathi iBhayibheli icilongo lake lashawa umuntu oyedwa lalishaywa even noma ungafunde incwadi kaNumeri chapter 10 uzothola ukuthi abapriest ibona babeshaya amacilongo. How do we argue in terms of order whereby kushaywe icilongo ngoba in terms of one I think it's a book of 2 Kings if I'm not mistaken. Joshaphat efuna umprofeti kwaku Elisha ngaleso sikhathi uElisha ufuna umuntu umbethi woguphu yabona and lithi iBhayibheli esabetha the spirit of the Lord yabona kwase uNkulunkulu uElisha esekhuluma lamazwi wathi imbani imigodi nemigodi aniyubona mvula aniyubona kodwa aniyubona moya kodwa lemigodi iyogcwala amanzi yabona so but one lapho kunombethi woguphu yabona a single person it does not mean ukuthi when there's a different structures in other places then now we develop that thing ukuthi ke it's now a doctrine where we say sesime ngalokho. There are many, that is why I'm saying good argument. There are many scriptures where it calls also where a single person like David in the book of 1 Samuel. Yabo uma uSaul ehlasela umoya omubi uDavid oyebethu ihaba and then umoya omubi usuka kuSaul upon yabona so yize ezinye izinto lezo
one of ezinye izinto our argument will be saying ukuthi ayikho lonto le akaze kwabethwa ihaphu. But now when we say wayishaya ababeyishaya empini abanye njengo Joshaphat wakwakhuluma ukuthi misana abadumisi yabona ukulima misana abadumisi phambili yabona phathi kuyiwe empini ngaso sikhathi omunye wayezo argue ukuthi waye bengaphathwa ikhali kumisa abadumisi and yabona mase kukhala lokunje ialarm ukuthi this is the time now send they are lokunje to confuse the enemy. So but now asikwazi ukuthi bese sithi wonke umuntu kwi keyboard ushaya wonke umuntu kwi keyboard. We it's like we are saying mfoka khoza nathi singangenelela lapho sithi asikwazi ukuthi bonke labo bantu labo kuculisa umuntu oyi-1 nani ngiculisa umuntu oyi-1 akuculi wonke umuntu umuntu oyi-1 oculisayo. No bafowethu asingabalekini yabona asibaleki simike silapho sikhotha incwadi eziningi ezingakhuluma lethe sikhuluma ngayo manje mhlambe esizofika kizo mhlambe esizofika kuzo manje umfowethu uMbatha ufunde incwadi yesiKronika manje sikhuluma ngencwadi yesiKronika yabo ake ngibuze nanku umbuzo kini nobabili abuza mina ngibuze kuwe yabo ake ngibuze kuwe uyavuma yini ukuthi lana abantu ababeshaya amacilongo kwakungaba priest ngiyavuma ukuthi they were priestly and manje uvuma no musu yazi Mbatha musu umbuzo uqonde ngqo uthi uyavuma yini ukuthi abapriest ababeshaya amacilongo imakancane khoza ungangifaki amazwi emlonyeni wena ufuna uyeso no mina ngifuna nje uyeso hayi kahle ukukhoza akaza ngiphendule ngo yes or no akaza athi yes awukazi umbuze nawe ngikubuza mina kwazi ngiphendula wathi yes wena ufuna ukulanda mangilanda mina uyangicrash. Umbuzo wami uthi uyavuma yini ukuthi kwakungaba priest laba babeshaya amacilongo la angithi wena uze kombhalo lo ngokuthi usupport ukuthi ukushaywa kweinsimbi ngokwalo mbhalo lo ngithi mina uyavuma yini ukuthi kwangaba priest ba wrong yini makube ngimisa makube kukhona abantu abalokhu njani abashaya insimbi enkonzweni angithi Mbatha no yabona Mbatha ubalekela into ngivumi angithi ngivumile ngithi mina ba priest angithi ngiyalazi bese ungifaka inkomo emlonyeni ngiyakubuza ukuthi ngithi ku wrong yini makushaywa insimbi ebandleni. Yes ku wrong ku wrong ngani ngokuthi akukho la ibandla silibona shaya insimbi hayi angeke uzubona ibandla vele in this time ukukhonza kwethu nawe manje yabo ngama mic boangekho ama mic back then boangekho ama mic then sebenzisa ama mic nisebenzisa PA system yayingekho then back then asingacrash izinto zokushaya kweinsimbi kanti nathi sisebenzisa ama mic nina get rid of ama mic ngoba ama mic nawo awekho biblical ngoba ngizuzo yakulombuzo ukuthi nginikeza ama mic wena eBhayibhelini la wena wasebenzisayo lawa nami engisebenzisayo yabo so it's very very important uphendule nje ungunikeza ithuba nginikeza ithuba ngoba pendula okay yabona ama mic nama organ kwi ebandleni awenzi into efanayo masithi iorgan asivumelani nayo yingoba iorgan ingena entweni uNkulunkulu athe ayenziwe uNkulunkulu uthe asicule akasho ukuthi asishaye iorgan iorgan is like a symbol yani a symbol yeah it's like a symbol like for example wena uqeda ukukhuluma ngecilongo wena elishaywayo angithi ngikhuluma ngecilongo ngoba ukade ukhothela ku screen yes it's like icilongo yabo so iorgan
so Ngithi-ke mina-ke idlala ebandleni. umuntu ayikwazi uyidlala yona yeah I-organ idlalwa umuntu okuthiwe kuye cula yena waseshaya i-organ. nonke nisebenzisa ama mic esontweni nonke No, nisebenzisa asiwasebenzisi. why ungasebenzisi nonke ama mic No, akithi siyakwazi ukucula. but ke now why laba abanye basebenzisa ama mic angithi ama mic no sibakhulu asenzi justice la asikhuluma iqiniso ukhoza usebenzisa ama mic siyawasebenzisa ama mic I don't have a problem nama mic then inkinga kakhoza nje i-keyboard but now ufuna ukuthi to crash i-keyboard Mariana ama mic are not biblical ama mic yabo but it's a setup and a system abayibekile ukuthi bakhona kuba vocal bazwakala Exactly. yabona leyo nto le enhance your voice so now if let's say for example mina kimi nami ngomunye umuntu ufuna ngicrash ama mic lese futhi ukuthi angowasebenzisi but I'm using it there is nothing wrong with the keyboard. Kusho wethu is nothing wrong. No, there's nothing wrong. There is nothing wrong. Nakhona ikuphi la ibanda la khona kuthiwa sebenzisana ama mic. No, but Uyabona uyabaleka wena. Angibaleki ngibuze eqala wangaphezulu. Ubalekela iqiniso. Mina ngithi ama mic singawasebenzisa akusonto awuzange utheni sebenzisa ama mic siyawasebenzisa vele yes nisebenzisa ne PA system yabo ama mic nisebenzisa ne PA system khona abantu othothi mabekhuluma ukhulumela phansi cause nisebenzisa ne PA system mina nginanawo umbuzo okay why imali yebandla niyise bank ngoba phela ibank it's a wealthy thing imali yebandla bekufanele ngamsebenza ngisho ukuthi why ni banker okay why ni bank yingoba vele ibank indawo la kuhlala khona imali akekho umuntu okay ake sithi thatha nje imali mhlawumbe ngenze example njenga mhlawumbe uthola ukuthi nje sino 500,000 ebank yes manje bese kuthiwa ubani ozohlala no 500,000 ngoba uvuthiwe 500,000 umbuzo wami ubhekela ekuthenini ukuthi kunamabhenki ahlukahlukene kuno-absa njalo njalo hlukahlukene yeah okay ikuphi la ninathola khona kwi-script ukuthi hayi awuthi siyovula uNetbank uma ukuthi yonke into niyenza according to the script no akukho la kuthiwa khona siyovula uNetbank or e-absa kodwa amabhenki akhona according ukubeka imali yabo even noJesu mayenza ekhuluma lapha mangaphazama ukuthi Mateyu 22 maye khuluma ngendaba yomuntu owahamba walokhuza wanikeza abantu ama-talent and then ke uthi ngabe uthathile imali wayibeka kwabebhanki ibhanki indawo yokubeka imali yabo yilapha ke lapha engikhona ukuthi ikuphi la ongathi cha leli vesi liyayishaya into yokusebenzisa amakhipha wethu incwadi yabase Efesu 5 verse number 19 yabo nencwadi yabaseKolose 3 verse number 16 yabo and then ke lezi incwadi lezi zisinika umqondo ukuthi kuthiwa asihube ngamaphimbo ethu noma ngemlomo yethu abantu bahuba ngani angithi kuyahuba ngamaphimbo ethu akusikuthi i-keyboard replacer nangama organ but siyahuba mana ake ngibuye la incwadi yesambulo 22 verse number 18 nencwadi ka 1 Corinthians 4 verse number 6 incwadi ka 1 Corinthians 4 verse number 6 uthi uPaul ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi ale lencwadi le and then ke uthi ke uma kukhona owenezelayo yabo uthi ninganezeli ningaphunguli lokho kulotshiwe and then nencwadi yesambulo 22 verse number 18 nayo ithi futhi ningaphunguli ningathaseli mana ngilinde siyedayo ngiyakunqamula ngoba wena manje usufake edeni kanti ukeda lokho kufaka imic kuthiwe shaya insimbi nemic wena washaya insimbi nemic wena uthenga shaya insimbi ukhona ivessel 10 likhona ivessel 10 ngashaya insimbi into engashiwo ngombhala no imic ishiwo umbhalo
imic into ukuthi abantu be ishiwo ushilo na umbhalo umbhalo. nge-mic ukuthi imic isetshenziswa awusho okay okay-ke ushilo nombhalo ukuthi insipho ayisetshenziswa mina ngithi Mana-ke, mina nama okay-ke. instrument mina ngikhuluma ngama instrument Wona-ke ama-instrument, ushilo nombhalo ukuthi ushilo nombhalo ukuthi ama-instrument awashayo. First Chronicles ngiyakubili mina ngilo ngizokufundela nje mina First Chronicles chapter 15 verse 16 Hayi, okay hayi, but ngisho ebandleni mina angisho angithi sikhuluma ngama instrument no even no, noma ngabe ikhulunywa uDavid iseBhayibhelini angithi no phela thina asikho phansi komthetho hayi akekho umthethweni akusumthetho lona mupho I still remember ngisho ngithi mina yabona iproblem yethu is this is an historical book not a law kodwa ama-law there are four books there are four books uDavid wayephila ngaphansi I'm peeling the food. There are four books of Uyaphila the ukuthi law. uDavid wayephila The ngaphansi book of komthetho. Genesis, the book of Leviticus, the book of Exodus, the book of Numbers. Yeah. Those are the law books yeah according to the arrangement. Okay. So that lawa First Samuel now those are historical books. No. Into eyenzeka umlando owenzeka. Exactly. Yes. So those are historical books. You cannot do kodwa historical books. umlando kunjalo Yeah. abantu ababebhala lo mlando nabantu ababephila ngesikhathi salomlando babephila ngaphansi komthetho kaMose. No, but it does not affect ukuthi into eyakhulunywa lapho we're going to deny because Old Testament. The only thing important, the only thing, no, imakancane it is the Old Testament. It be Old Testament ngakuvuma lokho ukuthi it was in the Old Testament. And now so because they are divided, the New Testament and the Old Testament. But into a historical eyenzeka and that appointed also. That is why then David told the leaders of the Levites to appoint their relative as singers, number one, and to have them raise their voices with joy, accompanied by musical instruments, harp, lyre, and cymbals. So, what my argument, you cannot crush is scripture, and you are quoting in the Old Testament as well. No, okay. No, but mina ngikhuluma ngebandla likaKristu. Ngikhuluma ngebandla likaKristu. So this is not a scripture. Yabo, i-scripture. Okay. Kodwa lento yayingenziwa ebandleni. Yazi ngicela ukubuza nansi into. Ngenzela ukuthi sifake lento ngithe ibhafile. Yeah. Kodwa lo mprofeti wakwadlalela ihabu Elisha. Edlala uDavid. Yeah, wase prophet. Yeah. Niya prophet lapha enkozweni. No as prophet. Why ngoba ngithi i-prophecy ayisiyona inkonzo. Okay, uthi chazela. Uma sikhuluma ngokuprofeta, mawubheka incwadi kaFirst Corinthians 13 verse number 8 nje uya ekugcineni nayo. Izokutshela ukuthi nokuba kukhona ukuprofeta, nokuba kukhona uma ngezilimi, nokuba kukhona ukwazi, konke lokho mase kufikile okupheleleyo yokukhawuka. Khumbula ke ukuthi masifunda iBhayibheli likakhulu iTestament Elisha, uma ngabe silifunda thina namhlanje kanje, laba ababekade bebhalelwa njengabazali baseKorinte babengaphethe iBhayibheli kanje, kodwa babethola incwadi eyayize kubo. Okay. Ngakho ke njengoba kwakuze incwadi kubo ibatshela ukuthi mase kufikile okupheleleyo, lokhu okuyingxenye kuzokukhawuka ngokuba siprofeta ingxenye sazi ingxenye. Okay ke umbuzo ke uthi ke yini ukuprofeta? Ngokwencwadi kaExodus chapter 7 masibuka iexample ukuthi yini ukuprofeta. uNkulunkulu uthi kuMose, wena Mose uzokuba njengoNkulunkulu kumfowenu uAaron. Wena uzokuthatha amazwi kimi uwanikeze umfowenu uAaron, uAaron awanikeze uFaro. Uthi ngamagama aseduze ukuprofeta ukuthi omunye ukhulumela omunye. And then ke
Uma ke sibuya ke namhlanje ke ngokuprofeta. Incwadi ka2 Peter chapter 1 verse number 19. Ithi sesinalo izwi lesiprofetho eliqinisekile kakhulu. Enenza kahle ukuqaphela kungathi isibane sikhanya endaweni eminyama kuze kuse ikhwezi liphumele ezinhlizweni zenu. And then nencwadi yesambulo 1 verse number 3 ithi babusisiwe abafundayo nabo abezwayo amazwi alesi siprofetho bagcine okulotshiwe kuso. Ngamagama kaseduze ke thina isiprofetho esinaso namhlanje yizwi likaNkulunkulu. So uma let's say nyama nje manje ngitshela ukuthi yazini kuzokwenzeka ukuthi empilweni yakho uma ungakwenza ukuthi ubiza ngani lokho nje ukunye nokubhula lokho ukunye nokubhula lokho yabo because uma ngabe yabona Dlamini mhlambe ezinye izinto bafuthu thank you mhlambe ezinye izinto kumele sibuye sihlehle sibe nalomqondo ukuba nje serious kuzo. Uma sikhuluma ngendaba kaNkuluNkulu nendaba yabaprofeti. Yabona abaprofeti mawufunda incwadi kaAmos 3 verse number 7. Uthi uNkulunkulu ngomprofeti Amos ngokuba uJehova uNkulunkulu akenzi lutho engambulanga imfihlakalo yakhe ezincweni zakhe abaprofeti. Before uzoya lapho ngizongeza bambatha manje aphendule kulolu daba. Mhlambe ngikhuluma lento not egameni lokuba umprofeti. Bathi ngikhuluma nje egameni lokuthi mhlambe umoya ongcwele ukhulume nami. Ngazi ukuthi manje wasuthi awukwazi mongcwele uyakhuluma uyakhuluma cha noqedela lenkulumo. Okay man uyakhuluma mongcwele uyakhuluma kanjani ngaphandle kwalokho kusho izwi usho okunye singakwazi okungashiwo kwiBhayibheli. Uvele nje ukhazikole ngombonile lapha lathi ukhoza ukuthi akasili watchtower kodwa. So awukholelwa ukuthi umoya ongcwele uyakhuluma. Yeah, it's fine according to the Bible mhlambe ngasho kanjalo mhlambe ngathi mhlambe okay according to the Bible ukukuwonisha samoya somehow awukholelwa ukuthi umoya ongcwele angakhona ukukhuluma nawe ukhulume nami nokuthi egameni lokuba umprofeti ukuthi umprofeti ke cha could be anybody. But no mfowethu ake ngibekele kanje kulokho straight nje kulokho ngingayizile nale ukhona umehluko ukuthi ngiyakubona ukuthi nansi imoto isiphelelwa ama break bese ngithi Dlamini njoba le moto kukanje izokufaka engozini iba careful lungisa imoto yabo lokho nje umbono wento engiyibonayo ukuthi nansi not ukuthi kunomoya ongcwele ofika wangihlebezela wazokhuluma nami le nto leyo cha umbono nje wento engiyibonayo futhi ke ngakusho nje lokho ngingakunqini ngithi nje sisonke even mhlabe nakubantu ababukele akukho umuntu okuthiwa uthi yena kufike umoya ongcwele ozomtshela into ethize because iBhayibheli liphelele ngaphandle masithi iBhayibheli liyashoda. Anginike bombathi hayi ngathi le prophecy ngathi safuna siyenze le subject yayo ifuna nje isikhathi sayo siyenze le subject yayo yodwa. Okay, 1 ukhothe 1 Corinthians chapter 13 1 ngifuna ufunda nje uverse 1 wakhona no verse 2 uthi if I speak the languages of men and the angels but do not have love, but the essence there it's love. Paul was emphasizing about love there. And do not have love. I am a sound going on changing symbol. Besathi verse 2 wakhona athi if I have the gift of prophecy, if I have a gift of prophecy and understanding all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so that I can move mountain, but do not have the love, I do not have love, I am nothing. The emphasis in the 1 Corinthians, it's all about love. Paul was speaking about
love. Yabo? So he says that if I have the gift of prophecy, there is a gift of prophecy where 1 Corinthians chapter 14, let's go there. 1 Corinthians chapter 14, so funda jama verse lokunja. Pursue love, verse 1. It says, pursue love, desire spiritual gifts. Yabo? And above all that you may prophesy. Okay? Here, there are different analogy in terms of a gift of prophecy. Yabo? But here also Paul usaqedelela le yankulumo leyo. Khulumbula ukuthi uPaul usejela. Ubhalela ibandla laseKorinte address ama issues asebandleni. Yabo? Ungabuveza lembatha ufakazi ukuthi uPaul wayesejele la. Okay, sizoqhubeka. Don't worry. Okay. So now in the order, when you study and when you do your also your research, Paul was not in present. That is why I think ngizwile ngomndeni kaChloe ukuthi kukhona ukuxokozela. Paul was not present, he was in prison. So nalokho futhi, that's why ngisho ngithi sizolokho esifunda sizofunda. Sofunda into eningi yabo ukuthi kuningi efanele sikufunda. Yabo? So now in besathi la ku verse that is verse 3 ngiya in lokhunja. I'm touching in terms of prophecy. But the person who prophesies speak to people for edification and encouragement and consolation. I prophecy inemgomo yakhona. It does not mean good prophecy is not there. Prophecy is there. So ngamanye amagama uyayiconfirma lebambatha ukuthi prophecy. I prophecy ikhona. So now verse 4 because now verse 5. Okay. The person who speak in another language build himself, but the person who prophesies builds up the church. Yabo? A person who prophesies builds up what? The church. Okay? I wish all of you spoke in another language, but even more that you prophesy. The person who prophesies is greater than the person who speaks in languages, unless he is interpreted, so that the church may be built up. So now masithi umoya ongcwele akakhuluma kulezi sikhathi, it's an error. We don't have a Holy Spirit. One, I think we will go back encwadini yezenzo. Uma lithi iBhayibheli ku chapter 19, onhlani kholwa namkela yini umoya ongcwele. Amakholwa lapho honest athi asizwanga nokuzwa ngaye. Ngicela ukubuza lo mbuzo ubuzo Khosi namamukela. Samamukela. Mhlambe ngibona ukuthi ubuye ungasibheki isikhathi bengilokuthi ngizama ukumnikeza ithuba ukuthi akhulume aqede. Ngingamngeni emlonyeni nami ngikhuluma ngiqede angangeni. Ayangeni ngizothula because okay. Uma sikhuluma ngokuprofeta sikhuluma ngumuntu owayekhuluma egameni likaNkulunkulu. And then ke ekhuluma ngenkathi iBhayibheli lingakabhalwa kanje. And then ke uchapter 14 lo amfundayo njoba ethi uPaul jongelelani noma bhekelelani iziphiwo zokomoya ikakhulu ukuprofeta. Yes, lapho abantu yayisekhona into yokuthini yokuthi abantu bayaprofeta. And then ke kodwa sesinezwi sekuthiwa sekuneBhayibheli akasekho umuntu okuthiwa uyaprofeta. Ngoba umbuzo wokuqala uzothi uprofeta ini lo muntu lo. And then ke mangabe lento ayiprofeta sizoyiqinisekisa kanjani ukuthi iyiyo na? Ngoba izwi lithi iBhayibheli leli liyisiprofeto. Number 2, mawubheka incwadi ka2 Timothy chapter 3 verse number 16 ithi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukusifundisa nokusiphelelisa ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleselwe yonke imisebenzi emihle. Imibhalo iyona ephelelisa umuntu. Mangabe umuntu eqhamuka ethi
ngingumprofeti noma ngiyaprofeta noma ngiyakuprofeta. Lento ayikhulumayo uyithatha ngoba uchapter 13 lo bengumkhoda. Uma ubheka uverse number 10 wakhona First Corinthians 13 uthi ke uverse number 10 kepha nxa siqala verse number 9 ithi ngokuba sazi ingxenye siprofeta ingxenye kepha nxa sekufikile okupheleleyo lokho okuyingxenye kuyakhawuka lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okumntwana ngaqondisa okumntwana ngazidlisa okumntwana kuthe sengiyindoda ngayeka okobuntwana ngokuba manje sibona esibukweni kalufifi kepha lapho sobukana ubuso nobuso manje ngazi ingxenye kepha lapho ngiyakwaziwa ngokupheleleyo njengokuba kade ngaziwa ngokuphelele manje ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando lokho kokuthathu kepha okukhulu kulokho luthando. Uyabona ke ukuthi lezi zinto lezi zisesikhwameni esisodwa ukuprofeta ukukhuluma ngezilimi ukhumusha izilimi kwakusesikhwameni esisodwa kungukuthi yizipho lezi uNkulunkulu ayeziphe abazalwane ngalesa sikhathi iBhayibheli lingakabi kanje. Lapho sekukhona iBhayibheli sonke silalela amazwi kaNkulunkulu uma ngabe sivumelana ngokuthi amazwi aphelele. Uzlamini asibuyela kodwa chapter and mina uyabona ukuthi interpretation it's another way. I explain. Paul the emphasis laphayana chapter 13 he emphasized in terms of love. Paul never denied prophecy. That's him. Prophet chapter 13 ukhuluma ngo chapter 13 proceeding chapter 14 ukhuluma nge-gift of prophecy. That simply means Paul is confused. If isisho kanjalo phela akakhulumanga this is not a progressive this is not a this is not a progressive phela uma chapter 13 the emphasis laphayana it's an emphasis of love ukuthi noma ungakhuluma ngaprofeta okanye usho ngezilimi zengilosi kodwa ungenalo uthando ufana nensimbi ekenkethayo yabo. That is why verse 8 ukuthi kuyophela konke kodwa uthando loma kuze bena phakade. So iscripture lezi does not disqualify prophecy according to what he has read also him yabo. Even that is why there's a continuation to chapter 14 where he speak about the gifts of the also the gifts of prophecy. So he gives also the one who's got the gift of prophecy. He edified the church. He's there to build up the church. So now is Oshaya when we cancel that what we have read in the scripture. See disqualify ngama thoughts to Gandhi scripture it's written. Ngizonikeza abo 2 minutes ngoba sesiya ngasigcineni lesikhathi lesi siyabaleka angiyazi lento lena. Okay. Ngokweni mhlambe nje 1 minute nakholele kuyiziphiwo zikamoya and yini iziphiwo zikamoya ngokweni? No uyabuza ukuthi siyakholelwa kuyiphiwo zikamoya and then futhi yini iziphiwo zikamoya? Yes siyakholelwa ekuthenini iziphiwo zikamoya bezikhona ngokweBhayibheli. Bezikho. Okay. Bezikhona kubazalwane laba esifunda ngabo eBhayibhelini. Okay. So manje ayisekho. And then ke number 2 engifuna ukusho mhlambe kune understanding esilahlekelayo ukuthi masikhuluma ngencwadi yabaseKorinte ma uPaul eyibhala yayingenayo chapter 1 verse number 1 or chapter 14 verse number 1 kodwa kwakuyincwadi ephelele. And then ke mangabe kuyincwadi enjalo indaba yokuprofeta yayikhona kubazalwane eKorinte. Yabo sibambela kancane bambathi indaba iziphiwo zikamoya zikhona imphiwo zikamoya namanje sisaphela umoya ingcwele silongeza sasebenze ebandleni iziphiwo zikamoya zizazoba khona unless if umoya ingcwele sithi akasekho ebandleni. Perfect. Ngicela ukwenza kanje nakholela ukuthi contact healing ukuphilisa umuntu ukuthi umuntu mayegula umphilise cha sikholelwa ukuthi umuntu uphiliswa uNkulunkulu phela ngithi through umuntu through umuntu angithi nanje ukuthi uNkulunkulu uyamphilisa umuntu akekho umuntu okuthiwa
like njengami ukuthi kuzokwaziwa kuthiwa ukhoza emoke nangubani uyagula mhambiseni ukukhoza uzofika umthandazele. No, sikholelwa ukuthi nje nanoma ngabe ubani ongakhuleka makukuhle kuNkulunkulu lo muntu uzophila. No ngisholo angikhulumeli nami ekutheni ukuthi hayi sibanibani vele makwagula sibanibani simisa kubani. Ngikhulumela ekutheni ukuthi nakholela ekutheni quantity nje healing sengabe ukuthi iqhamuke noma ngabe ephela kodwa kuNkulunkulu. Yebo vele uNkulunkulu. Yes, lokho siyakholelwa ukuthi kodwa uyakholelwa ukuthi umuntu ngingamthandazela umuntu aphile. Uyakholelwa kuloko. Angithi uNkulunkulu ophilisa umuntu. Anti ngikholelwa ukuthi umuntu mina ngingamthandazela aphile umuntu. Okay, mana ke Dlamini. Mawuthi ungamthandazela umuntu aphile for passing nje noma ngqo ukuthi okay nanga umuntu la kwamakhelwane uyagula othi ngiyamthandazela uzofika sindi. Yeah, ngishuta kanjalo afika sindi. Ngomkhulekele afika sindi. Yeah, sindi. Mina nginobufakazi bokuthi nawe lo ungayivuma ukuthi ayikho. Ngingafakazi ukuthi nalotho no musukungena emlonyeni because ngizokutshela izinto ezenzakalile ukuthi lezi zinto enishobe zikuphi besine covid manje benikuphi. 1 minute yeah 2 minutes bambathi ngicela ukuthi ngiye la ukhoza ukhuluma nomuntu wrong ehleli la. You see, we've got trace of people that who have laid hands and uNkulunkulu wabaphilisa. Not from just ordinary sickness, incurable diseases. Seriously. That is why part of healing, it's a gift of healing. There are people who've got a gift of healing. So if Ukoza deny that, there are people from also for our church, some of them, even some other people, during COVID-19, where were we? During we were here. So thina sikhulumela thina besikhona uNkulunkulu uyasebenza ngabantu. Ngiyavuma le ukuthi uNkulunkulu usebenza umuntu for healing, but to deny healing ukuthi ngoba na if you don't have that gift you don't have. Okay, because ufuthi wena nanga umuntu okay ake ngenze nana isibonelo somuntu uthi uhlele ku wheelchair. Yeah, lo muntu lo ukholelwa umuntu angasukuma ku wheelchair ekhulekeliwe egameni likaJesu aphila. Hayi mfowethu leyo nto yamampunge. Hayi no yazi yabona ke leyo Dlamini amampunge ke lawo. Yabona ke leyo ingafuna Dlamini simhlalele nje ngasiko amampunge. No Khoza it's a doctrine, it's a bondage of doctrine. No Dlamini ungahleki umuntu elimala uyalimala Khoza ulimela Khoza when it comes to that ulimele. Let me just show you something. Mina Khoza I invite Khoza. Okay. Alethe umuntu yabona ngiputha i-challenge now. And I'm serious when I'm saying that. Okay. In the name of Jesus Christ. I represent Christ me. Let umuntu wena Khoza omaziyo. Even with anything mhlambe edisform sizobona lapho ukuthi lo muntu lo uNkulunkulu angeke amphilise na on that day. Even yesterday in our in yesterday I'm not talking about into it's angithi siyashoot it's life. A person who came deaf not speaking uhambe ekhuluma. We are not talking that's why we say abantu abaningi bedlalwa izangoma because we deny the power kaNkulunkulu ebandleni. Kathi nikhoza kanjani lapha Khoza? No. Dlamini. Yes, ngiya understand ukuthi ni mina lethu umuntu wena Khoza omazi ukuthi lo bad reading umuntu sizobona ukuthi amandla kaNkulunkulu because we are denying the power of God wena. Okay. No, amandla kaNkulunkulu uyadeny uthi lento ukuthi mina kukhona umuntu ongathiwa umbatha lo baningi abantu abasukume wheelchair in our church. It's live. No mina ngizokunikeza ubufakazi. Ngizokunikeza ubufakazi naye uyazi naye uDlamini uyazi. Ngikhuluma mina ngabantu uma you say no you are denying the fact ikhona le nto leyo because uma wena esontweni ni ingenzeki
mhlambe eyenzeki kini kodwa ke we not deny the power of God. Khona abantu aba literally came blind bayabona namhlanje. Khona abantu who on wheelchair namhlanje Nibasiza kuphi labantu mabezekile? we pray for them. They come to the church. They come to the church. We pray for the foreign God. Yabo. I cannot argue with you in the level of denying. Okay. When we deny amandla kaNkulunkulu, I understand. So but now in there to say ukuthi abantu now, that is why abantu enkonza nabo uthola ukuthi baye enyangeni. It's because of all these things deny amandla kaNkulunkulu. No bayaya utshelwa yimi abaningi abakhonza enkonzweni ezidinaya amandla nje ukuba deny baye enyangeni. Ngokutshela iqiniso inyanga futhi isuke ezineqiniso ukuthi abazalwane bayeza because njengoba nazo futhi inyanga ziyasho ukuthi abantu bayeza bezofuna amandla kubo. One thing mina I challenge even nenyanga engathi ukhona la khona eyake encounter mina in their lives. Kuneyiphiwo zikamoya ingcwele khoza lapho sifuneke singadeny le azigcina ngeBhayibhelini senzeka namanje. Umoya ingcwele usaphila nakulesi sikhathi samanje. uJesu akakabuyi. So ioperation kamoya ingcwele isesekhona unless you deny the Holy Spirit operation and the presence of the Holy Spirit, you will deny the power of the Lord. Mina Dlamini ayabona lapho yabona makhulunywa on that one there's still power of God. No lena yabo le yo healing deliverance ifuna nje isihloko sayo futhi angazi ngathi singayenza kanjani ngathi ufike nomuntu ogula afike nawe afike nawe abe khona mina ngisabe uvela umlethe khona la kodwa khoza uhambe futhi uze ne medical report sibuye futhi siyochecka i medical report futhi after qeda ukukhulekelwa ukuthi what are the doctors saying. Mina ngisebenza kanjalo. No, mina ngikhuluma ngokuthi ngiyakuzwa lokho anguphikisi lokho. Sengisho ukuthi mina ngize nomuntu mhlambe kuthiwa akakwazi ukuhamba. Uze naye. Simbeke la sithi mthandazela. Uze naye. Okay. Kodwa khoza leyo asingayibalekeli ukuthi abantu bayaphila kakhulu. Hayi no ungangifuzi. Masesiqedile kahle sisiyayivala sesiyayivala ngazosixoxa umphathi wami la. Abantu bayaphila. Yeah. I've seen a lot of things. Yeah. Through different men of God. Yeah. I'm talking about abantu mina literal umuntu ebengahambi. Literal umuntu ebengaboni. Literal ukuthi nje phela ke ngoba nesikhathi sesiphelile ngeke nami ngize ngiba mention njalo. Kodwa ikhuluma bongifakazela nabantu mhlawumbe nawe kukhona imiracle wakwayibona ngicela ukuthi ucomment la kungasesikho nje mhlawumbe ukuthi even in your church nabakhulu if khona imiracle wakwayibona please do comment here. Mhlawumbe nawe umfundisi wakho is gifted in a different way, comment khona la nawe ukuze sibonakala ukuthi lento kaMandla kaNkulunkulu akhona. Mfundisi wami siqedile. Bakuthola kanjani mfundisi wami? Okay. Bangithola lapha na ku 0645561 780. Mfundisi wami siyabonga. Hayi nami ngiyabonga kakhulu. Babathe bakuthola kanjani? 0837738544 Facebook Pastor M, Facebook page Yesonto Faith Temple of Fire Center, and on TikTok Faith Temple of Fire Center.